Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka iphupho ngenamba 1000. Kukhona ke obuzile ngokuphupha le namba. Ukuphupha inombolo engu-1000 kungaba nezincazelo ezahlukene kuyo ngokuthi uphuphe kwenzakalani ngaleyo namba. Kukhona ukuphupha wena ukhuluma ngenamba noma uyisho uvele uphaphame usayisho kodwa ungasakhumbuli bekuthiwani ngayo. Kube khona ukuphupha inamba kukhona ukutshela yona noma mhlawumbe nixoxa ngayo nomuntu thizeni. Bese kuba khona ke futhi ukuphupha ubona inamba ethile ephusheni ivela ngazindlela zonke. Ake sibheke ke izincazelo ezingachaza ukuphupha inamba 1000. Inamba 1000 ivame ukuhlotshaniswa nempumelelo, ukufeza imigomo noma ukufinyelela ezingeni eliphezulu empilweni. Lokhu kungasho ukuthi ukuphupha lokho kuwuphawu lokuthi impumelelo enkulu isendleleni. Inamba u-1000 ihlotshaniswa nezinombolo eziphelele noma okugcwele. Lokhu kungasho ukuthi umphuphi uzothola noma uthola ukuphila impilo ephelele noma ufuna ukuthola ibalance empilweni yakhe. Ngokwamasiko amanye, inamba u-1000 ithathwa njengophawu lwesibusiso noma inhlanhla enkulu, ikakhulukazi ngokwezinto eziphathekayo noma ezempumelelo. Leli phupho ngale namba lingavela njengesikhumbuzo sokuthi ukusebenza kanzima noma ukuzikhandla kuzokwenza umphuphi afinyelele kwizinjongo noma izinhloso ezinkulu empilweni yakhe. Siyabonga, nisale kahle.